ushintshe unyawo uKhuzani Mfokampungose efuna ukuthi abalandeli bakhe ke kube yibona abayoqamba isihloko sealbum azoyikhipha kulonyaka. Bafowethu, ngicela uqala ngenibingelela kwesiqiniseko SA Media. Muqala ungena kule channel bafowethu ke ngicela wenze ubulungisa ke ucindezele button ka subscribe ke uphinde like lama video ke engwenzela wena ukuze uthole indaba ke eshisa ke zinjalo. Bafowethu, nayo indaba enkulu uKhuzani Ndlamlenze emculweni kaMaskandi usevele ke waveza ke nantu ke udaba ke lapha ke ethi ihloko ke ufuna siqhamuke kubalandeli okungama donation. Ushintshe unyawo kakhulu ke uma eqhamukana neplan yakhe. Lokhu ke uveze lapha ke ekhasini lakhe ke lapha ke esikholwa ukuthi ke uyabona ukuthi isimo somculo ke wakhe ume kanjani. Ingakho aqhamuka ke ne-idea efana nale ayinikeza ke ama-donation isizwe noma ke isizwe sakhe sikaMaskandi esimlandelayo. Uthi ke lapha ke ufuna ke i-album ke yakhe ke kube ukuthi ke ihloko abalandeli bazoyishuzela bona. Inselelo ke bafuthu le enkulu ke le esikholwa ukuthi ke mhlawumbe izomsebenzela izokwenza futhi umculo wakhe ke wonke umuntu ke awuthokozele ikakhulukazi ke njengoba ke uzobe kusuka futhi ke kubona ke abalandeli bomculo kaMaskandi. Mina ke okwami ukuthi ngikuthathe ngikubeke njengoba kunjalo ke mase ngifuna ukuzuva lwakho wena ke mthando kaKhuzani mthando umculo kaMaskandi ubuka kanjani le plan ngabe izosebenza na uKhuzani aqhamuka nayo noma mhlawumbe ke kukhona umbono ongawuveza mayelana nomsebenzi omusha ozokhishwa eNdlamlenze ngoba kuyakhomba ukuthi uKhuzani uyabona ukuthi amasokisi athe ukwehla kancane ngokweza umculo wakhe ngoba into le angakaze ke wayenza indimeni kaMaskandi kodwa ke abantu abaningi bakhombise ke ukuyithakasela kakhulu ke lento afuna ukuyenza njengoba ke athe ialbum yakhe izophuma early ke November. Bafowethu ilezi ngeniphathele zona la kwesiqiniseko SA Media ke asiphinde ke sidibane kwezinye.